sibe ibandla elumakoti elilinda uJesu elihlotshiswe ngobungcwele and lobu ubungcwele bungabi fake. Kuba ubungcwele obusuka ngaphakathi, kungabi ubungcwele obusuka ngaphandle. Because manje siyakwazi ukushintsha sigqoke njengabafarisi. uJesu mayidila nabafarisi nje, wayidila nenhliziyo, wayingadili nemjiva. Wayibona imjiva ibabona beetha kodwa athi obukile nje wakhanuka usonile. Wayidila nalento nalezona ezingabonakali. Kulula ukuthi nifike la nibe ungcwele. Kodwa inhliziyo ubuthakathi. Mafuna sidile nayo lenhliziyo le. Monke kwalunga inhliziyo noma ngathi usanjani noma ebazalwane kunabantu ababukeka ngathi abaqualify kodwa uthola ukuthi inhliziyo uNkulunkulu seyilungisile. Sokushoda ukuthi sibabone ngaphandle nje. Unangizwa ukuthi ngithini? Kunabantu esiba writer off ukuthi hayi lo njengoba besanje ebazalwane lento yamabhluku ama-weave yini those things are useless. What is important is the heart. Once kwalunga inhliziyo kunezinto nawe kunezinto awuziyekanga same time. Wena uhlulwa yini ukubekezelela abanye uNkulunkulu mesabasiza? Asijajani. Na izo lento engisho bazalwane. Sibhizi sibheke siphethe amapeni, sizokhonza nje siphethe amapeni. Ukuthi hayi ngeke. Uthi kusayikho. Usho uthi naye lo mzalwane lo oruje kanje umlomo wakho anawo uruja ima wongaruji wena manje inkinga yathi siyakhohlwa. Ingakho kumpostoli uPaul akakhohlwa uthi mina angifanele nanokubizwa ngompostoli. Indlela angipersecute ngale ibandla lenkosi thina mase sikliniwe hlanhlo. Let's afford people opportunity to grow because God also afforded us the opportunity to grow. Azange sivele sisuke sisindiswe mase siyeka konke. Khona kuzothatha isikhathi, khona kuzoshesha, khona kuzothatha isikhathi. Kuya ngokuthi bokuqi and abanye asikakakhulu ngokufana. Kunezinto uNkulunkulu azoyikhuluma nawe angayikhulumi nami. Kunabanye azobatshela ukuthi wena into engiyibeke kuwe ifuna unqwaze. Khona uzofaka iweave, musu ukujaja wena onqwazayo, ujaje lo ofaka iweave ngoba wena kune assignment specifically custom made for you.